nje kungabe ngathi phela uphondo lusemcimbini kaMaskandi thina singalisebenzisi nala emsakazweni Thosa singamuzi ujikela ngathi ngibanja ngophondo emsakazweni ya wayibaba ya ngizwakala kahle kakhulu no producer uzoconfirm nje kungekudala cha ngalaza kwethu sikungenele enhla nasenzansi kuphinda kuphi ke la kufela khona ke lo msakazo wakho ngunqaphambi njengoba sisemsile uthi ke ngalesikhathi sobe hlezi nayo ke insizwa ke madoda insizwa endala lapha ke umjikelo mfowethu sikubingelele sikwamukele emsakazweni nabesilo ngiyabingelela sanibonani usibani badala phela qhubeka uthi umntwana umjikelo wananga segolo ngamantohola kuhlala khona insizwe ezami zonke ingane iziphi ingane ongwezakho zo uba lo umtshela ukuthi ezami zonke ingane uba lo wayiphikisa ngisacela uyichaza ngelinye ilanga lezi ingane engikhuluma ngazo ngezwakala cha mfowethu ekulungile siyabongakhulu ukuthi ke ukwazi ukuthi ke uzivakashele namhlanje sekuphela inyanga engasagcina sekunesikhashanyana sekunesikhashana uqopholo nje basemsakazweni okufanele uhambe ujwayeleke ukuthi uzokungatholakali nje singakubiza iminyaka isikhathi eside ya kusuke kuuphondo nje vele uyazi kodwa njami kuya ngokuthi khona umsebenzi awukhipha iloshisa mase kube uyena uthi thina sithi awuphinde ubuye shothi kahle kulele kumini ukuthi uyabuye la njengulana nje yeah futhi sakhuluma ngomsebenzi wakho siyazi ukuthi ke unamasonto nje ke amathathu uphumile umsebenzi wakho umnandi ke ngalendlela ke isimanga ngiyabona futhi ke nasey'nkundleni zokuxhumana uhamba kahle mfowethu kodwa nje uwonke ngokubuka wakho usukubeka liphi izinto uhamba kanjani ngizocela nje ukubonga kakhulu balaleli bomculo kaMaskandi nje wonke umsebenzi wami hamba kahle kakhulu online angikhali ndawo ngiyancoma nje kakhulu lento abayenzayo iyangijabulisa kakhulu ngoba uke wahlala ngisho kuma trending isikhathi esidanyana abantu bakhombisa ukuthi bayolalela futhi bayawuthakasela kakhulu siyabonga nje kakhulu lo ndawo le yazi khona ngifisa ukubuza la ukuthi ke abaculi phambilini kwakujwayele ukuthi umculo wabo mhlambe ke ubafikele ngephupho yabo ingoma zibafikele ngephupho kuwe uhlelo lokukhanda ingoma luhamba kanjani cha mina ngifuna uqamba manga akaze kwenzeke kuthiwa ngiphophile ngiphuphe ingoma bafuna mufuna isemsakazweni azokwenza kuthiwa ngiphupa ingoma kodwa ingoma kusuka kumina nje ukuthi ngiyayikhanda kusuka kumina mase ngifuna ukukhanda ingoma nje ngiyahlala phansi ngikhanda ingoma ngento engiyibonayo noma ngento engiyicabangayo bese ngiyabona ukuthi ukucula yona into engiyiphilayo usakhuluma ngokukhanda ingoma ingoma lapha yakho esihloko sithi Boni la ihloko se-album right Boni into oyintombazane yasebenza uBoni e-office thizeni and nginomlisa nje lapho hleze emshela ngaso isikhathi indoda yakhe ayisebenzi ngaleso sikhathi kodwa lo wesifazane hleze ethembakile ngaso sonke isikhathi noma bemthembisa akadidiseki nje ngoba uyazi ukuthi ikhona indoda yakhe ayithandayo kuyenzeka ukuthi mawubhala nje ubhale ngale ngoma ubhale ngento osuke wadlula kuyona noma usuke wayibona waphela nangeke simthembe singalokho nithi ngishama hit nje yeah no kuyenzeka ngibhala ngento engithintayo nami qobo kodwa kule ngoma le ayikho into eqondene nami bengibhala nje ingoma ngokubuka izinto ezenzakalayo emhlabeni mhlawumbe ngaphambi kokuthi ke ngike ngibuze lo mbuzo engifisa ukubuza nisakhuluma ngawo umathandana kukhona ingoma yakho la ethi dudla intombi kukhona la umlisa uyayazi ungaxwayo kukhona la umlisa bhuti omdala othe wangisendela leya ngoma wathi ichaza konke afisa ukusho kumina kahle yumlomo wayo ngaphambi kokuthi ukhulumele ingoma yakho umuntu osokusendela le ngoma kamjikele ethi dudla usuke emisele ngawe noma ngicabanga ukuthi usuke emisele kakhulu ngempela ke lo muntu ozokusendela kamjikele ethi dudla ngoba la ngoma ichaza konke ukuthi ufisa ukuba yini ngawe akusho ukuthi mayekutshela ukuthi uyakuthanda akakusheleli nje ukuthi ufuna ukuchitha isizungu kodwa umuntu onenhloso ethile ngawe enhle kodwa hayi no kulungileke ake ngibuyele kumbuzo wami kukhona la uhlezi usho khona uthi usho igama lendawo yangakini entini izathu sokuthi uhlezi uyisho leya ndawo
ingabe ngoba isupport oyithola kubantu bangakini inkulu noma indlela ofisa ukuphamisa indawo yangakini ngayo? Le ndawo yangakithi ngiyayithanda kakhulu kodwa ukuthi indawo engadumanga ngabantu abaningi bebengayazi. Ya nami bengazi ngawe nje usikhona inkinini. Abantu abaningi bebengayazi indawo yaseBabanango naseNtinini. Noma bekhona abazobancane. Izihlukene? No, iBabanango ngathi isifunda then Intinini indawo no akusona isigodi. Indawo engaphansi kweBabanango. Yeah, indawo engaphansi kweBabanango. So inhloso yami ukuthi ngiqhakambise ngiphinde ngidumise iBabanango neNtinini ngokunjalo. Ngoba abantu abaningi yazi ukuthi emculweni mawungena kuba kancane ungasheshe uvele bekubalula kulesikhathi esiphambilini mawuzothi ngwasenqotho ngoba kuyazi ukuthi enqotho kunabaculi abaningi abake baduma before. Kodwa mawuzothatha nje indawo engabangabikho umuntu akwaduma ngaphambilini kubanzimanyana. Mina ngithe kuba umsebenzi wami ukuthi ngiwenze lokho ukuthi ngiphakamise iBabanango ngiyimele kuze kufela ngifika khona nje manje. Kodwa ke okuyiqiniso sona ukuthi abantu bangakithi Intinini bangiseka kakhulu. Yeah, sisakhuluma ngokwesekana kubaculi bakaMaskandi abakhona ngelinye ilanga mhlambe singakubona sikuthola usebenza nabantu abafana nabo Mlabalaba nabo Mgqilazi kanje. Siyaxoxa. Yeah, siyaxoxa. Ngicabanga ukuthi makufanele kwenzeka futhi hayi ukuthi sengingakhetha igama lomuntu ukuthi ngingasebenza nobani noma ngabe noma abani nje kufanele ngisebenze noma kufanele futhi mangingafanele angicabanga ukuthi singaphoqa ukusebenza mangibona ukuthi ngoba ezinye izinto akufanele uzama ukuyiphoqa. Ngicabanga ukuthi inhloso ye-feature isuke ikhona uma uzosebenza nomuntu akumani ukuthi uyamthatha nje isikhala somuntu sikhona. Yazi masikane mubuyisa kahle ingqondo the last time ubhuti efikile la emsakazweni umuntu othembise kakhulu ukuthi abantu uzobaxina kakhulu ngomculo balandeli okwathembisa umculo. Kodwa ke zithini inhlelo zakho ngoba manje umsebenzi usukhona? Ngangishilo ukuthi abantu ngizobaxina ngomculo ngingachaza futhi ngizokhipha ama-album awu2 ngonyaka. Umuntu ofontofa eqaleni konyaka umjikelo mawuphela njengoba wenzile ngiyabaxina abantu ngomculo ukhona manje online and udla abantu bawuthakasela. Ngisebhizi ngisenjalo ngisabaxina ngomculo ngisaphinda futhi ngisabenzela omunye ngizophinde ngibaneze ngonyaka ozayo. So mina nomculo nje into engihlezi ngiyenza ngaso sonke isikhathi ngiphila wona kahle kahle. Akasibone lapha engomeni yakho Mbijana njengothunjana. Waphela kunengoma noma ukhiphi apho kunengoma evene ziphume phambili ezona kube izona ehamba ukuthi la. Lapha na ke njengothunjana bengifisa kakhulu ukudlulisa umlayezo ngoba ngiyazi ukuthi bakhona abantu abangakhona ukudlulisela umlayezo. Thina nje basikhona sikhonela khona lokho. Khona abantu thola ukuthi umuntu wesifazane uganile la gane khona. So phenduka isigqila kulo muzi lo. Makumela avuke mhlawumbe kuthiwa akavuke ekseni ngovivi ngo8. Khona balele balibele uTikTok abanye balela benza lutho nje. Yena uyavuka uyapheka wenza zonke izinto. Kuthiwa kufanele kube umsebenzi. Kanti umuntu mangabe ngimthatha umngami nangimlethe ekhaya, hayi ukuthi ngilethe isisebenzi ekhaya. Ngilethi ilunga lomndeni mthatheni njengabo bonke abantu la ekhaya njengothunjana. Cha mfowethu musuku usilahla sizinsizwa ndoda silethe umuntu wesifazane lapha ezokwazi ukuthi alekelele uma wami avuke ngo5 ekseni aclean enze yonke into. Umuntu wesifazane uwumsizi nje. Lutho mangabe wasusakela abantu besifazane mangabe ufuna umuntu ozosiza ozokwenza imisebenzi efana naleyo ungasiqasha isisebenzi bese sizokwenza lo msebenzi leyo. Umuntu wesifazane nje uyilunga lomndeni ngoba usumthathile wamthenga uthezela ekhaya usengomndeni naye uzokwenza njengabo bonke abantu abenza. Why nimhlukanisa nabantu bala ekhaya ngoba nawe wala ekhaya. Mjikelo Damjabukela umfazi wakho masikane. Uzonqedwa yithina ndoda. Usukusayida nabantu besifazane kangaka. Yabona abantu manje sebenzo umuntu uzomvusa ngo6 ekseni uthi akenza iti avena lapha eDaning Room afika adlala ingoma kaMjikelo. Yabona nje mina wamasikana ngifuna ngempela ukuthi umngami aphazamiseke mase ngithatha unkosikazi wakho. Ngisho esibayeni ngiyongena naye esibayeni. Udlala idlisi mambala. Ngimgonele khona esibayeni. No, kodwa futhi ngithi angibuze yazi mukhipha umsebenzi wakho ubu expectile ukuthi abantu bawuthande kangaka ngale ndlela bawuthanda ngayo.
Bengakulindelanga kangaka ngoba benza njengamanje ngoba abanga ukuthi bengeceda khipha ingoma ethi umlilo and bakhombisa uyithasela kakhulu ke wabakhona ke mhlawumbe ukuthi ngizoyiphazamisa namagwala and abantu bebehlezi besho ukuthi why ukhipha manje ucabanga uzophazamisela izingoma ngokuthi nami ngiyakholelwa kumina nane kule nto engiyenzayo ngaphoqa ukuthi ngizokwenza lokho engikwenzayo and sebengimangaze kakhulu ke bakhombisa ukujabulela kakhulu cishe angazi kodwa bakhombise ngaphezulu kwalokho nami bengikulindele mfethu usebenze nenkosazana laphana engomeni yakhe ethi phakade okuyiyona esizokhipha ngayo ndoda enye ingoma lena engiyithanda khona lo oshoyo la uyabona bathi abantu ngathi yona ngilosi uqobo lonkosazana le ngisebenze nonkosazana mina lapha enye intokazi nje eculayo naye iqeda release isingle yayo yokuqala nje iqala ukukhipha ingoma ngicabanga ukuthi silandelene ngokukhipha isingle nami ngasengikhipha album ngisebenze nayo kahle kakhulu and iyacula ke la ntombazana abantu ngoba uthanda lwami nami ngithathiswe lokho ukuthi ngiyayenza ukuthi iyacula ne-sound ku TikTok ihamba kakhulu ihamba kakhulu abantu bakhombisa ukujabulela abafowethu zabonga kakhulu lokho enikwenzayo ningakuke kuhle siyakuthanda cha mfowethu ngiyazi ukuthi sesokudedela ukusuka manje kuyaphambili abantu bazokuthola kuphi mhlawumbe nemicimbi nje uzokwazi ukuthi utholakale kuyo kanjalo futhi ke nalapha enkundleni zokuxhumana selapha ngisacela ukubonga kakhulu abantu abasivotelile basiqasha kumcimbi omkhulu lapha igcwalisa Spring Picnic uzobe useThekwini abantu abasifisayo siyatholakala kumjikelo epage ngicela besilandele lapha ipage lethu umjikelo bese ku TikTok umjikelo ntofontofo yebo ngizoyishare nenamba abazosithola kuyona uma ifuna ukusibhuka siyatholakala imicimbi miningi ezizotholakala njengamanje khona onge 1 November uzobe se Disofeng khona la eSoweto yebo Disofeng Maskandi vibes sobe sikhona umjikelo uzobe khona umcimbi osenge 25 kaMzukulu sobe sikhona miningi nje imicimbi khona noma ngingasakhona ngasakhona ukukhumbula kahle nge-15 November sobe sisehluhluwe awuhlukana lensizwa ahlukana lensizwa ubalo but iyonbeneja ngicabanga ukuthi abantu kufanele bemazi ngempela ke lo muntu ngoba kule ngoma ethi amagwala ngicabanga ukuthi abantu bafisa ukwazi ukuthi ubalo umuntu uthi unyaka wakho umjikelo lalela angiyithanda loba ngize ngithi unyaka wakho umjikelo lona azathi abafana laba umjikelo mfowethu awubingelele kancane sesiyabona wena amavili ke lo umadoda sanibona khona ukubona umbhobho yasingaqhamuka khona sanibona mfowethu uyaphileka siyaphila njani mfowethu 1 minute mfowethu umfoko kabani umasondo lo dabuka phansi kwelasenquthu bambiza ngomavili ke kodwa no mfowethu siyathokoza ukubona nisondelena kakhulu nale ndoda umsebenzi muhle shuthi nje indoda nje siphila nawo kakhulu mfowethu esebenzisana nje nayo ukuthi siqhube nje umsebenzi yephambili bafowethu lwala yini nje masikane lwala yini cha idedede khona ukuhlanga naye angishayi mfethu bathi cela usho lwala yini lo asambe ke mfowethu sibona unyaka wakho sekunjalo unyaka wakho umjikelo lona madoda hayi ungangixhoma kuwo mfowethu mfowethu siyabonga kakhulu madoda siyabonga nje ukuthi nizivakashele emsakazweni mjikelo mfowethu okuhle kodwa ngana kwethu siyabonga bafowethu siyabonga kakhulu nangelinye ilanga sengathi ningaphinde nesibize kumnandi masihlala sinivakashela ngasingahlala sinibona siyabonga kakhulu bafowethu nabantu lapha emakhaya siyabonga kakhulu ukuthi nisiphi support engasa cela niqhubeke ningayeki umntwana umjikelo ngisebabona ngentinini ngokwakhe ngiyanthanda kakhulu ezami zonke ingane Lakufihlile kufanele kuphele hayi phela
Ngakatshela uMamthemba lapha endlini nantwana. Endlini ngokwakhe sakhona. Ezami zonke Ezami zonke